abeyindaba bayathanda ukuthola lento ezibalo ukuthi ke zithini izibalo sizwela unational uyishilo national nalake ke KZN zithini mhlawumbe usiphe nongokwama district mazikhona. Maphisa ngizoyibeka ngithi nationally around 10,000. It's a round figure. Kumbula ukuthi iyashintsha every day. Absolutely. Kodwa iprovince uke washo econtributor kakhulu uKwaZulu-Natal. uKwaZulu-Natal una about 1,900 cases. I think it's 1,967. Kodwa no round off and 2,000. uHerigwala iwona olidayo. Bese kuba yithi yilama district alidayo kakhulukazi ngalama numbers. Yebo ikhona iRubella kwamanye ama district but incane. Njengoba washo ukuthi lawa coastal kakhulu iwona affected. Ingakho futhi ngithi ngiyafisa ukuthi bangicheckele ukuthi yini kube nomahlukwana uma ubuka ilembe. Lithe ukwehla uma uqhathanisa nalama.